Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklikhe leyo bell for ama notification. Sengiphinde ngabuya ke funa amathiza omkhokha, izinto nje okumele uyilindele lapha kumkhokha kuloke leli week esikulona. So lapha kumathiza mbukeli baveza ukuthi ke uMabusi kuzomela ke ethathe izikhwama ezamukele njengoba ke phela zatholakala. Baphinde baveza ukuthi ke uMabusi uzoqala ke inqabe izikhwama and uzobe casulwe kakhulu uMamzobe ukuthi ke sonke lesikhathi izikhwama zihleli naye. Babeke sibeveza ukuthi uMabusi uzogcina ke zamukele izikhwama and uzobe ke selapha abantu. Ngidlule ngikuMamzobe kuvela ukuthi ke uMamzobe izomkhalela uDifa uzobe engafuni lutho emhlanganisa noMamzobe. Kuvela ukuthi ke uDifa uzomxosha kuMamzobe lapha kwaGumede ngenxa phela izenzo zakhe uMamzobe zokufihla ke izikhwama eseziqedeke umndeni. Ngidlule ngiye lapha kuMenga naye ke lapha uNobuntu kuvela ukuthi ke kuzomshubela uMenga njengoba abazali bakhe bezomvalela ke imali. Babeke sebeveza ukuthi uMenga benaye kuNobuntu bazofika ke nesu lokuyimela indlela ke yokuzenzela imali. Baphinde baveza ukuthi ke izinto ngeke ibelula for uMenga benaye ke uNobuntu. Injalo ke nje mbukela aphela lapha kamathize ethu ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye amathiza. Ngicela ke nje mbukela ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke nje mbukeli danke ngiyazi bongela.